Sanibonani bantu bakithi. Ngiyathemba ukuthi kusase kahle, sisaphethene kahle. And ngisala kumgcizela nje ukuthi ngiyacela ukuthi nisilandele, sifolloweni bafethu, silikeeleni bafethu, commentani bafethu. Kula ma podcast la whenever nje uyibona iTransformation Live ungavuma ukuthi ithi pass by uthi ayithi ngihlabe ngo like noma uthi ubusy ububheke enye into uthi athi ngihlabe ngo like la ku Transformation Live ngizobuye ngiyibone ilokhu njana bese phela uyabuya futhi uzoyiviewer bese uyacommenta kubalulekile lokho. Ngifisa ukuthi sixoxe futhi ngendaba yama highest la yashawayo cash in transit ukuthi abantu abaningi I've heard ukuthi banembuzo ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi abantu bashaya imali ba relax nje kungabi ubwaqawaqa mhlambe ya kuyahlukana like ngeke ngabuzwa ngenza interview ku Metro FM omunye usengibuza kwenzakala kanjani ukuthi uma thwa nje kuzoba nje imali asikisi kusuke kufuneka inani qala kuphi kuba nama pre-plans kube nama plans ja proper maningi ama meetings enziwayo uma ngabe imoto isuka eBay iza Olundi izo deliver khona noma uthatha khona imali izo monitor leyo moto obvious kubhukwe leyo moto noma kulalwe emotweni ubonke okay lezi imoto iphuma ngo2 ekseni la zikhuphuke idlula ngobani isikhathi enkwalini nakondundulo ikhupha oba isikhathi ifika ngobani isikhathi komjwaphuna eMelmont zifika ubani isikhathi komthonjaneni yonke into yokumonitor isuke yenziwa ngendlela enokuchule ecophelelayo ulingenzeki iphutha mhlambe izimoto ezu3 ehlukahlukene or ezu4 eyimonta le moto ziyayidlula ezoyidlula la emcebo iyoma mhlambe lapha ya esiphambanweni iyoma esiphambanweni umime esiphambanweni izothi idlula le moto yemali okwakhe lo ukubheka isikhathi mase kule siphambanweni idlula ngobani isikhathi esiphambanweni ibhizi yemoto la isuke ingakanani nenye imoto ezofika idlula iyoma phambili nginayo enakile phela ningi imoto ezidlulayo ngoba uma kuyimoto yodwa bonke besola ukuthi awu le moto lokho sisuke nayo le kwaze kwafika la so kumele kube izimoto ezihlukene ezokwenza ukuthi kungabonakali ukuthi lento yenzakale kanje ukuthi kunomuntu omonitor le moto ngoba lezi imoto siyakwazi sonke ukubona ukuthi iyiphi imoto escorte le moto noma ngathiwa yona ibrandiwe njengayo siyakwazi ukubona okay sorry nansi imoto escorte le moto nathi ke siyibona ngokufunda kwethu okay nayo escorte le moto uma kuukuthi ufingerman ngaphakathi akekho remember ma highest amaningi enziwa ngoba kusuke kuno fingerman ngaphakathi leka founder sezayiyeka igebengu eziningi ayisekho interested kuyo ngoba ukuthi ndivimba imoto kanti imoto ayinamali kade yo deliver so founder awusenzeki kaningi awusenziwa not sine show ukuthi kade siyibona ilayisha lapha ya noma mhlambe kunomuntu ke ufingerman wethu ongaphathi stock ukuthi hayi imali ithathwa ngesikhathi esiwukuthi lapha ya ngelanga lokuthi ngokujwayelekile bafika ngelanga lokuthi nokhiya wabona into yabo into efana nalezo so ngisaqhubeka ukuthi now let's say sesiqale sayedwebe plan safika kwi final stage ye plan now sesifuna manje ukuthi ke sithole iprotection masifuna sithole iprotection asiyikunoma eliphi iphoyisa because umuntu akakuveza ukuthi uyathenga bafowethu ulokhungana uconnection uyiprotection uyathengwa uthengelwa na ukuthi sibe neprotection masoshaya imali la kwaNongoma kumele ukuthi siqinisekise ukuthi kunomuntu onobudlelwane nomphathi wa station kwaNongoma uma ukuthi umphathi akangeneki akube khona umuntu oseva ngaphansi komphathi
kube khona umuntu onobudlelwane naye ozosixhumanisa naye. Khumbula ukuthi South Africa it's all about money. South Africa, we are living in a country that is so corrupt in such a way ukuthi everything is corrupt in South Africa. Most of the officials are corrupt. Angisho kabi and angibizela amanzi ngomseno minzondo ngalokho. I'm just being honest nje with you guys. That's why ngisho nje. Now, mase simthole umuntu ozokwazi ukuthi asize asikhulume naloyo asha no abafana amtshela nje straight ukuthi yazi abafana bafuna ukusebenza la. So i-problem ubani kulabafana mhlawumbe uphoyisa ubani. So besifuna ukuthi mhlawumbe uphoyisa ubani angayazi lento wena but noma ungayazi because you are a good person asihlasele wona amaphoyisa abafana bafuna ukubamba inkunzi bafuna ukubamba imoto mhlawumbe ake ngikalekise imoto mhlawumbe iphethe u6 million athi abafana ngikalekisa amabombe nje nginamba enkulu kanje athi abafana bafuna ukushaya imali so ungaba nokhathi nami ngizoba nawo ukhathi ungawusave umholo wakho mhlawumbe for 2 months or for 3 months kule mali ezobanjwa labafana ayilona time mina ngeke ngize ngikwazi ukwenza lento leyo eyakulula athi hayi ngiyakuzwa kodwa abafana bathe angize kuwe ngoba sebethe ukunimonitor babona ukuthi no noma ungesona isigebengu bathona awunayo inkinga kangako and ingane zakho zizoba protected. Into yokuqala nje efike i-traumatize usuzwe ngegebengu othiwa ezifuna ukushaya imali asikho zifuna i-protection wena uzonikezwa imali noma ngathiwa ubuthanda ubugebengu thu uzonikezwa imali bese kuthiwa nezingane zakho ezoba protected noma umndeni wakho uzoba protected. Angeni masikhuluma abantu abashaya imali sikhuluma abantu abaphatha ibhamu uma thi umndeni wakho uzoba protected usuyaqala uyabona ukuthi umndeni wami uyi-danger naku ku-approachwe mina futhi so into efana nalezo zinakho umdistract umuntu e-straight ewumuntu omthetho athi omnye ungcono kulungile bayenze leyo nto leyo kodwa bazi ukuthi mina angingene kuleyo nto abazobe beyenza futhi angifuneli lutho athi umuntu no besisho nje iy'ngane zakho zizoba protected nawe uzoba protected into esifuna iyodwa sifuna nje protection. Mina ngi-escort igebengu hayi ngeke ngize ngikwazi no I was we-escorter imali izoshawa endaweni ewukuthi into esingayifuni nje ukuthi amaphoyisa ngalelo langa angayi ngapha angabumaningi ngapha uma kukhona owajwayele-ke at least atshele ukuthi namhlanje wahlebela ningayi ngapha mani patrol adlalani lezi ndawo le nibhekele ngakolokho ungana ngakovuna eskisi nibheke nakwezinye indawo le lo muntu okuyiyena onegotiator lento umuntu elimazi kangcono liphoyisa nalo alazi kangcono okuwukuthi mayekhuluma nalo ngeke liwuphakamise umoya bakhuluma kwi-level esho ukuthi bayezwana noma ngathiwa abavumelani nalo ngeke lithi vuka umuntu naye futhi uzothi mayebuya uzobuya azoyithi vuka thina kuphela. Now that's how ulayini ithengwa ngakhona uvumele noma uvumanga sikuthumela umuntu oyi-level yakho ozwanayo naye ongeke umphamisele umoya mayifika kuwena ngoba ninaleya lokhunjana naleya lukhona i-respect mutual phakathi kweni no2. Now uma ngabe uvumile kusekuyibonus kusekuyibonus uma uvumile ngoba lo muntu ekhuluma nawe bese ethi hayi no abafana bathi oqala basacela ukuthi bakunikeze nje nanku udrink ukuthi uyibonele nje nawe uthi wenza njani. Siyakwazi ke sizigebengu mhlambe siuhlanganisa u50 uthole yabona nje u50 uqhamuka nje ngebag inyane engaka noma nge-envelope ufakwe kahle noma thiwa hayi ekhawashe ukuthi uzofica umfana lapho khona into yakhe bekwe khona uzofika uyithathe mase uwedwa nawe uthi uyabala 50 grand uvele ubone ukuthi yes
hey uvele uyibone iphela ikweletu zakho uthi hayibo 50 grand usuyaqala nje ngizokhokhela umashonisa umholo wami bezokuthinta kulokho uqala ubona umashonisa namathiwa nabo umashonisa kodwa uyaqala ubona idingo zingcono ngizokhokha kusho ukuthi labafana mabeke bashaya ngoba nginike u50 grand mabeke bashaya ngizoza la ko 150 noma ko 200 grand uyabona ibonus lelo now usuzokwenza shona ukuthi you work for us that's how you become one of us and that's how you get into our role payroll uyabona mase we payroll yethu ke sesiqale lapha sibanga ngapha la uthatha nje imali esigebengweni you are partaking kule kunjani kwinto yobugebengu automatically suku payroll yazi igebengu so wena usuzowenza sure ukuthi i-protection kumele ngempela ibe sezingeni eliphezulu and kumele yenzeke ngendlela ekahle ukuthi asiluzi nakancane futhi asilimali nakancane ngosuku okuzoganga ngalo uzonikeza isikhathi unikeze usuku ukuthi ngesikhathi esuku ukuthi sizobe sesikhona masi late sokufonela thina usually awaphenya amafoni amaphoyisa azaphenywa mhla sekuthiwa kunento elandela lona so mangifona nje kuseni ngifona ukapteni makuyipirate uyazi noma mhlawumbe ngifona kuseni abo 4 uyazi kuyipirate uzofika abagent ifocus yethu namhlanje sonke mhlawumbe uzokhipha amavena awu2 athi focus yethu isevuna abanye ngicela bahambe baye le elokungani kodapasi bayobheka ukuthi bengatholani lapha ya naye phela usuke enendlela yokuthi uzobasebenzisa kanjani laba bantu bakhe abafunayo nawo ngesikhathi enkhipha abanye bakhomba ngapha kolokhunjana komagudu ngiyakalekisa noma abanye bakhomba ngalo usuthu uneshow ukuthi istaff esecharge asinayo imoto leso mhlawumbe imoto eyikhona ilezi zokwenza mhlawumbe amalokhunjana nje ama rounds imoto ekhona ewenza ama round eScorpion mhlawumbe ezophuma mhlawumbe ngekhathi lunch noma mhlawumbe ile yakho ukapteni yena azohamba ngayo mhlawumbe athi yena unohambo olubheke Friday now uma ngabe sesizoshaya thina wenza sure ukuthi indlela ethi clear sengaba ne coincidence nje ukuthi mhlawumbe qhamuka amanye amaphoyisa abetha yiyela kwenye indawo amaphoyisa ka abopha yonke indawo umthetho wavumela uma qala shosha imoto yasemcebo isikhathi esishilo uzokwenza sure ukuthi la e-charge ukapteni wenza sure la e-charge amaphoyisa angaphuma thampiniza wekho usewachithile wakhomba le then so isikhathi uyihlala e-charge khona ayilungisayo noma e-office lakhe khona ayilungisayo for sure igebengu ngalosikhathi kusho ngaso izoshaya relaxile ngoba vele ziyazi ukuthi imoto zile uma ngabe receive complaint ngala uyena ukapteni ozo receive complaint ayithathe athi wema sengiqedile ukwenzayo ngapha mase ngiqedile ke nize kuthiwa kubanjwe inkunzi ngapha emcebo sizobe sesiyibambile inkunzi and soyibamba serelaxile ngoba siyazi ukuthi abantu esibhekene nabo yilaba amaphoyisa siyazi ukuthi mhlawumbe bazoba delayed ngo10 to 15 minutes noma ke 20 minutes imoto aziketuzana ingakho kwesikhathi ukuthi nje ngoba amaphoyisa akathi imoto ayikho kuthiwa nje sekushayana abantu avulathi imoto ayikho so u-connection uthengwa kanjalo leyo protection that's how we buy connection that's how we buy protection from emaphoyiseni kufanele bakuzobhonja i-ATM indlela efanayo kusuke kuthengwe ngayo connection ngendlela efanayo ukuthi sizofika lapha yasobhomba i-ATM ngabo bani ikhathi atshelwe isikhathi ukuthi hayi mhlambe ngabo 10 kuthiwe noma ngabo 11 noma ngabo 2 ekseni okay simonithile i-ATM sayibona ilodwa sayibona ilodwa le ATM futhi sesiya mhlambe kungenza ukuthi ilodwa yeboma 1.2 meter mhlambe noma ilodwa yeboma 1.5 meter
So uma ngabe selenziwe kahle iplan kwatholakala ama-busting cables, ama-busting wires la abahamba namajalandiya, esathi okay ngesikhathi esiwukuthi soyishaya i-ATM and amaphoyisa angeke azeze. Ungabona abantu abaningi bebanjwa abawubhayanga kulo khungana i-connection uyabhaywa, uthenga i-connection uhambe uyokwenza kahle i-crime yakho leyo, ukhokhile i-connection. Nabo bayakutshela ngesikhathi esiwukuthi singakufici kuyisini ngoba safika kuyisini sakufica sokwenza noma yini osemandleni, nabo basuke belwela elabi igama. So ke kanjani kulo khungana ATM nakona ama-cash transit la kusuke kuthenga u-connection, ngabona abantu berelaxile bawuthengile i-connection, bazi vele i-connection siwuthengile. Thola basha ama-ATM awu-3 edolobheni lilodwa endaweni ehlukene. Vele kusekunama-security ebusuku, i-security uyalibamba nje uliphuce lelo khungana le-panic button eliyiphathayo, ulitshela insizwa yakithi kuyasetshenzwa la, ungafeli into ongazazi, awusiwa la ekhaya, njengamanje kuphusha thina umsebenzi. Nalo i-security nayo solivela impilo yalo. Kusetshenzwe liye kwi-security libhayize ngejubane nalobike e-police station liphese i-panic button noma mhlawumbe bahambe nayo i-panic button kwathiwa gijima ngenyawo ndobike e-police station. Into enjengalo nje, but inkunzi yonke eyenzakalayo esikhathini samanje kusuke kuthengwe u-connection ne-protection. Yonke lento iyakhokhelwa. Kuthi okay, here's the money, and after umsebenzi wenzakale kahle imali itholakele, asipheli isikweletu se-protection. Ngisho ngathiwa kawusezukweba ndawo ngalola kulezo nyanga lezo noma kulowo nyaka, manihlangana nje uyawukhipha le drink, awu ninjani nduna, uyaphila nduna? Ngiyaphila. Awu hey angisawazi, hey waphelelaphi? Hayi nduna ngiyaphila ngikhona. Ukhipha nawo 100 connection, uyamnika unayi drink nduna, wenzela ukuthi nangesikhathi esilandelayo lo muntu uhlale urelay kuyena, uhlale umthemba, akwazi futhi phela ukuthi aphinde protect. So into njengaleyo, that's how kwenzakala ngakhona ukuthi uthenga kanjani u-connection, nanokuthi kuza kanjani ukuthi abantu babambe inkunzi kodwa bayirelaxele nje ngempela, bayirelaxile. Ungazi ukuthi wena wabona abantu bakhindle ngathi into abayenza esemthethweni. Oxova udaka unikeza ulukhungana umakhi, ilukhungana udaka khona olethi itini, kurelaxiwe nje bathenga i-connection. Usually inkunzi iba i-blink of an eye nje, kuphazima kweso inkunzi is done. Everyone sathi how kwenze njani imoto isithe genge lezi kulela abantu phansi abakulela abantu phansi noma khona ukuthi wasekwenzakela. Angeke nje uvele le mali uyibamba kalula, angeke nje uthiwa uthi awuthi ngiyobhoma i-ATM kalula. So yonke into it's about the connection. I-ATM ine-technician yakhona, isuke ithengiwe i-technician okuyiyona yazi ukuthi okay ma ufuna ukublasa i-ATM beka lokhu la, ma ufuna ukwenza ukuthi kwi-ATM beka lokhu la, kulanda ama-technician. Remember enziwa abantu ama-ATM. So those people abenza ama-ATM uma efuneka athi u-best kufana no-driver. Uma efuna athi u-best nizomlanda eThekwini nimlande ePitori noma ngathi use-Cape Town nomqashela indiza. Noma yena athi ngiprefer uyi-drivela uyoza afike la ngoba sekuthiwa sethi u-best, uyena umuntu onganisiza mina ngifuna ukuyenza, then afike anikeze lokho khona umsebenzi wakhe nemali yakhe, enze umsebenzi wakhe asuke ehambela. Kwenziwa njalo nje everywhere. That's how kubanjwa ngakhona inkunzi, that's how lokhu nje kubhonywa khona ama-ATM. You buy connection wakho protection from SAPS ngoba ngeke uze uthenge kwenye indawo, yibona abantu othiwa ba-service. So ke now you buy connection uzobazi ukuba protected. Ngicabanga ukuthi ke ngalokho niyakheka abantu bakithi, niyavula futhi amehlo. Mhlawumbe umuntu angayisho into engayisho sekunje angayi-emphasize ukuthi uhulumeni akayibheke indlela yoku-improve i-system yomthetho, akayibheke indlela yokudevelop amaphoyisa. Amaphoyisa akahlale wavakashela njalo ukuthi abe developed, akawaholela amaphoyisa ngoba what makes abantu baze bawele kuma-trapper njengalawa ukuthi bagcine be-approachwa zigebengu, akuna increment. Uhulumeni akabanikeza imali increment. Umuntu egcina eba tempted, agcina umuntu athi hayi awuthi
mhlambe ngizokwenza kanye ngenza nje mhlambe ngithole leyo madlana mawusuke wayiqala ke imali yobugebengu ayiyekeki ngoba imali ezakalula so uqalileke uqalile usiyoba nephunga nakwezinye igebengu kuthiwa hayi manifuna lento okhulumani nobani ngisho wathiwa wena awukho noma awufuni nawe uzomthola umuntu owikho obuthakathaka ozokwazi ukumenza abe weak ngale information bese umtshela ukuthi ungangibali nami kodwa awuba nisebenzisana nabo uhulumeni afaka imali emaphoyiseni I believe South Africa ayoyilwa kangcono icrime uhulumeni mayengafaka imali emaphoyiseni ngoba njengamanje sinama NIU ama NIU nawo ababula nje ababulala abantu but icrime ayehlile wherever labafika khona they kill people they don't even give them a chance ukuthi bahamba enkantolo after sobabulalileke iyaphela nje icrime ayipheli icrime why ingapheli ingoba ukubulala abantu akuyona isolution akube khona umuntu wa SAPS ozodevelop indlela yokulwa nobugebengu ayidevelope ngayo yonke indlela kubhekwe neindlela ezintsha ukuze sikwazi ukuavoid icrime eSouth Africa hola amaphoyisa uhulumeni amaphoyisa asubsidize ngayo yonke into provide imoto ayeke nebhlungu nje ukuthi uthole station imoto zo2 estation esinobugebengu obuyingozi esine violence eyingozi kodwa sinemoto ezo2 u-expecteni uhulumeni lapho izonke into eziyingozi lezo nelimaza zidisadvantage umphakathi wethu ilokho nje engingakusho sibonge ningakhohlwa ukusubscribe nokusifollowa Transformation Live.